Baba kinda kabuamu wasalende nikulinda. Kazi cha sasa mkubwa na. Baba kinda kuma na mzee. Angithi izingane zakho lezi. Ingane nisenze. Zendeleni ingane zakho. Asingiboni nje ngomuntu. Lanzima. Baba zonke ingane zakho. No. Izo lezi. Mele zami leka. Ngengcini amadoda amadala leka mina. Angalaleli, angihloniphi. Phakathi nje ngithanda nengane zami. Uzazikhokhela school fees. No. Ayikho indoda ephila kahle la. Ekhaya. Engathanda ingane zenye indoda. No. Mele zami lezi ngane. Mele package ngihambe ziye kubakwaso. Mina ngithanda wena. Mele kwazi lo. Nazo mele zazi lo ngithandana nawe ngithandana nazo. No. So, for now. So, how?